Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazibela eIthonga angomhla ka-24 December. Ayike guys, uNtanzi uvuke ekuseni ikhanda liphithene emva kokuthi phela uMakhumalo amshunqisele ingonyuluka phela le amshunqisele yona izolo. Umanenje wathi, yazi angikhumbuli okuningi okwenzakalile izolo. Uthi kwenzakaleni? Uthi hhayi, ngike ngakuvusa phela wena Msangula, sathi ukuxoxa sinawe. Wathi wavusa mina wena? Wathi hhayi ngiyabona kona ukuthi awukhumbuli ngoba bewuthe ukubuthinta kancane notshwala. Wathi bo, yazi angikhumbuli lutho. Wathi hhayi kanti enye into-ke futhi nokuguga-ke yabo kuyayidlala indima yakho. Wathi kuguge ba? Mina? Usungazibala wedwa-ke lapho. Mina ngisamnqabashiya impela, yingakho nje nawe ula eduze kwami angithi hehehe. Lapho uhleka ubala uNtanzi akazi ukuthi ulwandle eligcwele la kuMakhumalo uselazi lonke iqiniso ukuthi phela uyena owabulala isithandwa sakhe uMuzi kanye-ke nendodana yakhe uBanele. Ayi, umane nje wathi umu-ofarisha ikhofi, wathi uMakhumalo cha ngiyabonga. Wathi hawu yini ndaba? Wathi ngijaha ukuphuthuma phela ngekhaya angithi namaphilisi angakawaphuzi wathi yabona sengize ngatshela nomama mfethu ukuthi athi ukwenza ukudla kube xaxa ukuze usijoyine phela etafuleni sizodla i-breakfast. Wathi saluse umtshela sale seyeka kumele ngiphuthume ngekhaya. Hayi uNtanzi guys-ke wamdedela uMakhumalo ngokukhulu ukukhululeka ngoba phela bekade engashongo uMakhumalo ukuthi useyalazi iqiniso ukuthi phela waqumba phansi uMuzi benoBanele. Ngapha-ke komagwaza nango-ke noSanele uyashunqa-ke manje ubhuti uyashunqa phela ngoba uyabona ukuthi unina akalalanga ekhaya futhi sekuze kwabe sekuseni akakabuyi. Usho kahle ukuthi kanti uphi ngampela uphi ma? Yabona manje sekuze kwasa uspende ubusuku naleya ndoda ujika futhi akabuyi kuze kube lesi sikhathi. Kubonakala guys ukuthi uSanele sefisa ngisho ukuya nje ngqo koNtanzi ayoyilandela yena uma wakhe. Mane nje uNokwanda wehlisa umoya wathi mfana kumele sikutshele iqiniso manje, anjinji ngeke simtshele. Wathi ningitshele ini? Wathi phela uyaziwe Sanele uMakhumalo benoNtanzi banomlando. Wathi umlando omuni lo nikhuluma ngawo? Wathi hawu asimtshele phela baba. Unjinji eloke ebheka le eshawa amahloni. Wathi ezama ukusho la mfana ukuthi uMakhumalo benoNtanzi sebeke bathandana. Wathi ini? Kubonakala ukuthi akahlanze manje uSanele emizwa le ndaba le. uMakhumalo-ke guys ugcine ephunyukile kanjalo kugibeni wasuka lapha koNtanzi wafika qathatha komagwaza. Ufika komagwaza nje vele bacijile bawumkhonto bamlindele bafuna ukumhlaba ngemibuzo enzima. Ngisho Ayanda imbala emncane kangaka nayo bekade efuna ukubeka amabili amathathu efune phela ukuthi akhuze unina. Naye ngiyabona ukuthi besefuna ukhokha isibhongo ugirl cause uMakhumalo uhlezi emtshela ngokuyiphatha kahle manje usefuna ukuphindisela isibhongo ugirl ambuze ukuthi kanti vele wena umfundisi onjani oshumayela into angayenzi. You should practice what you preach. Guys, umane nje wathi Ayanda wema ungitshele kahle ukuthi ubufunani lapha koNtanzi. Ufunani koNtanzi ngoba uyamazi uNtanzi ukuthi uyisitha sethu la ekhaya. Uthe engakaliphenduli lelo wabe hlala noSanele wathi wema usulala noNtanzi wena. Wazi kahle lo muntu lo ukuthi le ekhaya wenzani. Uthe engakawuphenduli lo mbuzo wathi wena ma uhlezi njalo ungikhuza mina ngabantu bakaNtanzi. Uthi angidlalele kude nabo kodwa wena unesibindi sokuthi uhambe uyakhona kusho Ayanda. Guys, uMakhumalo beloke nje libuka ngehla ekugcineni wathi batabami ubufakazi abukho. Wathi uSanele ukhuluma ngani? Wathi yazi ngisho amaphoyisa soze abuthola ubufakazi, nami angibuphethe ubufakazi ukusho khona ukuthi ayikho vele into enganinika yona. Hayi bo Makhumalo usethini manje? Sesuka lapho uMakhumalo wathi uNtanzi umsulwa. Hayi bo guys, usemsulwa nini-ke manje uNtanzi ngoba phela siyakhumbula izolo ukhulume lonke iqiniso. Umane nje wacasuka kakhulu uSanele wathi yabona manje senziwe yilima la. Umsulwa kuphi manje uNtanzi? uNtanzi bangaka abantu abamsulwa sebabulele ma? Mangaka amabhizinisi avaliwe ngenxa kaNtanzi? Sukhohliwe indaba ye-protection fee? uThuli lo wayefikile la
ethi uzosilethela amanzi, wabulawa engenacala. Namanje uthi uNtanzi umsulwa thina lekhaya njengoba kwafika abantu basihlasela basiqhumisela ibhamu, namanje uNtanzi umsulwa ekhweni lami kaDladla, njengoba nje babebhizi befuna ukuqhumisa ombali ngebhomu ngokuphathi-ke ukuthi-ke bebahlasele laphaya emzini wakubo. Namanje uNtanzi umsulwa hayi kahle musa-ke udlala ngathi. Hayibo, kubonakala ukuthi ubhuti unefayela, like akasilona iphoyisa kodwa uphenduka iphoyisa guys. Waphela ukuba uprincipal esebala zonke igameko zikaNtanzi. Eyi, uMakhumalo umane nje waba inkuku inqunya umlomo-ke emva kwalapho esebona kahle ukuthi noma engazama ukumgoqagoqa phela kubanele usanele athi uNtanzi umsulwa, kodwa kuyaziwa nje ukuthi isigebengu esidala lesiya. So manje-ke umbuzo wami uthi kungani uMakhumalo emvikela uNtanzi, cause manje uyalazi iqiniso, noma uzama ukuthi usanele angagijima yombulala qala aze agcine eseboshwa phela umfana, ngoba phela mengasatholi ukuthi uyise nomfowabo abekho emhlabeni ngenxa yakho uNtanzi, angeke aloku abuza. Ufika nje emini kaBabe Bade ahlabe ngenhlamvu uNtanzi bese yaboshwa. So ufuna uMakhumalo ukuzenzela yena amathupha lento le, yabo, ayenze uNtanzi enganakile guys, mhlampe amvakashele ebese eshaya iphoyiziningi edleni, into ekanjalo nje. Mase emva kwalapho kube ngathi yabo, hayi bekuyi-heart attack, hayi into nje i-natural cause of death, yabona nje into ekanjalo. So ngiyambona uMakhumalo ukuthi yonke lento uyenza just ukuthi usanele angabe sithathela izinto phezulu. But-ke sizobona guys isikhathi sihamba ukuthi kahle kahle uMakhumalo uphezu kwamaphi amaqhinga. Aphele lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, ne-like, ne-comment. Until next time, bye.